Uyabona ke namhlanje singena ngolunye unyawo njobuzwa lomkenenezo uyizwa lengoma ithi kanti ubani uShembe ithi nje basilapha asizithumanga thina sithunywe nguye onguye ukuba sokhuluma lezi indaba ezinkulu kangaka ithi phela ngani kuthiwe sithi kwathiwa haya sithi buya sengathi kukhona ukudideka khona ukukhuluma lapha nalapha singabantu kakhulukazi isizwe esimpisholo kukhona ukudideka kukhona kakhulukazi mawubheka inkolo ukuthi inkolo iye yasenziwa kanjani ukucindezelwa thina njengama Afrika namhlanje sithi sikhiphe ebhombela kulolu utako kumbe sikhiphe ebhombela kulolu bishu esikulona ukhona ke noma kanjani udokotela uDr Ngogi Mahaye uphume enkandla dokotela ngazi mase usufikile ugqoke nezimhlophe umhle unjena ngiyakubona ngempela uphethe indaba hayi zala kodwa indaba zala siyakhona ngiphethe indaba zalapha siyakhona kodwa ke sengiphakathi usuphakathi awusukala madoda bona masusho njalo kusengizwa kahle uthi hayike konakele ngempela manje umgogo wehlanya inhloboshana ethela ubusika nehlobo impela njani ndawo mfowethu lesihloko sijulile lesi sihloko sijulile emacingwane kodwa ke sasigegeleza wena wabona iqhudeli igegeleza isikhukukazi kodwa ke sefunike sifike khona ngoba siya ngokuya sithola imibuzo ekhombisa ukuthi usapho labantu abamnyama ikakhulukazi lapha kweleka Mthaniya kukhona ukudideka nase bekhanyelwe kodwa abakhanyele kwathi ba kodwa sifuna ukusho ukuthi into eyadala ukuthi bangakhanyelwa yini iyocela ukuthi ke izifundiswa zakithi zisenzele umsebenzi jobe lula macingwane ukuba mangisuke ngibiza ezinye zezincwadi nama article lapha balekelele ukuthi silokhunge bafunde lo mphakathi kunjalo ke ngearticle eyabhalwa uKyokosa Kajango ethi Beyond the Colonial Gaze Reconstructing African Wisdom Traditions iumongo le-article yokusikhanyisela ngoba sesikufundeka kaningi eBhayibhelini sakuzwa kaningi kushunyayelwa sakufunda kaningi ezincwadini eziningi ngabe izincwadi ezisocially noma izincwadi ezipolitically economically njalo kodwa lento singacacisa sicacisela umphakathi ubuhlakani bama-Afrika bugutshuzelwe kakhulu imicabango nobuhlakani base West kwakunobuhlakani ukuhlakanipha iwisdom kaNkulunkulu esasinayo pre-Western singahlukanisa nje igaba zibe mbili masinyane ngezokupholisa amaseko bamhlanje ngithe ngixoxa nje nama-Afrika ngikhulume nje njengomuntu ophaqa ngoba isikhathi esiningi sikhuluma ngezincwadi eziningi isithinta iBhayibheli isithinta ihlabelela abanye nje kubadida lokho abangakujwayele bona noma ukwisha ngapha sisha ngapha kodwa namhlanje ke sibe abantu nje phaqa amacengwane ke sikhulume nje ngoba uyona lento umqalo wendlela uShemba wathi efika wasimbulela yona uthi sasevalelwe namhlanje avuliwe amasango uthi livulwe ubani yabona uthi sasivaleke namhlanje avuliwe amasango ayike nokhozi ke FM wavulile amasango sesilapha singahlukanisa nje igaba embili ukuthi ukuhlakanipha okwaqapheleka lapha eAfrika ukuhlakanipha kwaqhamuka nesizwe samaluba isizwe samaluba silapha eKhongo umuntu odume kakhulu ezweni samaluba kulento yobuhlakani noma ifilosofi yethu thina abaAfrika ukalanga mabika ngenye ilanga ukuthi abantu bawubheka ukuthi yini kube nomuntu wabamabika abesekhona hayi uma sigijima esibili kunesizwe samadangara noma samadangara esizithalakala lapha eBurkina Faso siyakhumbula eBurkina Faso ukuthi lingelinye ilizwe ongathi amawujula khona uthole umlando ojulile ikakhulukazi kumunye wabaholi owafa esemncane owaqapha umlando lapha eBurkina Faso siyomchaza hlazane sithole inina ithuba kunesizwe lapha kumuntu oduma kakhulu akwete
Debache owathwala kakhulu ifilosofi laphana eBurkina Faso bese kuba abesithathu isizwe esikhulu lapha eAfrika isizwe samaZulu yep esizinze lapha ke eningizimu neAfrika ikakhulukazi kwaZulu Natal yeah isizwe samaZulu lesi umuntu odume kakhulu lesi sizwe ngento yefilosofi siyeke ubuqhawe belembe leqama yamalembe ushaka sikhulume nje ngefilosofi umuntu webhala izinto ezidida abantu abhala izinto ukuthi namhlanje uma uyifunda umangala ukuthi wayekusiphisimo lomuntu sikhuluma lapha ngovusa amaZulu Credo osanda kushiya nje emhlabeni siyethemba ukuthi nenzalo yakhe iyoqhubeka isihabulise kwezinye zezinto manje ke uma kukhandwa kuconstructwa enye yama library eyayenzelwe ukuthi ihlukumeza abantu abamnyama okuthiwa icolonial library eAfrika eyenzelwa nje ukuthi umuntu oseAfrika kwenziwe ngokuqinisekile ukuthi kule colonial library kufakwa yonke ulwazi lokuthi umuntu omnyama uzocindezela kanjani nento azoyifunda kufanele iguqule kanjani umqondo wakhe athi ufundile useyisifundiswa ngoba ukwazi ukuchaza kakhulu ngempilo yomuntu omhlophe angakwazi ukuchaza ngaye uma uyibuza ngaye angakwazi ukuphendula kodwa uma ubuza ngumuntu omhlophe angakuphendula azafune uba wena uphenduke umuntu omhlophe umnyama njengoba umnyama nje macengwane mfethu mana uyibiza ngale library colonial library mothi nje kukhitsha colonial library ngifuna ngoba umtapolwazi lo kodwa ngifuna lo colonial simchaza sithini kuze colonial kusho ukuthi njobe iAfrika ingaka nje kwahlangana amanye amazwe yep aseqhamuka namacebo ayicana ngegaba kwaphuma oKongo no Morocco no South Africa no Mozambique oBurkina Faso nabo bonke babelana ngayo ukuthi ke bayicindezela yaba ingxenye yamazwe angekho kodwa la eAfrika yaba ikoloni ukuthi yaba ngaphansi kwawo ukuze kwenzeke intando lawo mazwe ikakhulukazi ngokuthatha umnotho nomhlaba wethu kubo wawo kwase nendlela yokufunda sasabeke ethi uyofunda ugcine la futhi ufunde lokho ama-Afrika ke lana seningizimu azokwazi ngebantu education nenye kwakuthiwa soyenzani maths ijulile bantu education ngangokuthi mayithu futhi akufanele umuntu omnyama afunde maths uzoyenzani maths hayi craftwa ngangokuthi yayibenza abanye bayiqhenye ngayo namhlanje usabathola baseba abayidefendayo imfundo sayifunda thina right yabona ke kwafunda iloyara masihleba qali isingisi owusheshe usazi usafunda standard 2 kodwa mawusibheka lesi sigisi sihlole ngokuthi ukwazi uba isigcile esingcono ekhishini yabona kunencwadi wakuthiwa ipractice etali the man cup the wood the man cup the artapele kathi miyawu converse ufuthi izinto ezokwenza ukuthi wabe iqhanyaka abantu ngalokho bengazi ukuthi khona okungalo kufihliwe yabona abangafundiswa bona ngenkathi bona ufunda kuphela ngamaqhwagi ukulebula amaqhwagi lapha nalapha ama-insect ama-grasshopper umntwana omlungu ufunda umnotho ukuthi uzomphatha kanjani lo muntu ofundayo lapha azobe isigcila sakho wena ungazi lutho ngiyabonga umsolwazi ekhuluma ngokubaleka uthi ufundiswa ukuthi ihlahla yini igatsha ulebela uthini wenza lento ye-labeling kodwa uthola ukuthi awukwazi ukubaleka kumbe iveli yehlahla ukuthi isho ukuthini kwafuneke wazi isihlahla wena ukuthi sinje kodwa ungakwazi ukukhiqiza umnotho ngaso anka nje amahlathi agcwele yonke indawo hayi kulikhona ukuthi ngaba ngaphansi kwethu ingakho uChina Wachebe wabhala into ebuhlungu macengwane engingafisa ukuthi abantu ke beyoyifunda uma uChina Wachebe egcizelela lokho engushoyo ethi colonialism may indeed be very complex. Yes, it's a complex affair. Into ejule kabi colonialism uyichaza uzuthi ijule ngangokuthi umlando wayo noma ihistory yayo yayikwenza ukuthi kuze kukhompozwe kwakhiwa amaculo ofuna abantu bawacule kodwa bakhonze ezinye izizwe amaculo okukhonza ezinye izizwe bapraise ezinye izizwe thwala amaculo babe wacula kuze kufake emqondweni wabo ukuthi umuntu omnyama excuse yabo yokusicindezela ngokuthatha umhlaba wethu bethu umuntu omnyama akanabo
ijini yokuba umuholi. Umuntu omnyama akanalo uphawu lokuthembeka. Umuntu omnyama bakusho umuntu omnyama akanawo namandla ukuthi angakwazi ukwenza, akazi ukuthi igolide angalenzani umhlabathi ngaba yini, kodwa belimbo abantu abamnyama liprocess abantu abamnyama bebathatha sembatha abamnyama bebafaka emkhumbini millions and millions abasingakhuma iqinisa abantu abamnyama abafa, abanye baphelelo olwandle millions and millions ngoba beyoba zigqila phesheya beyokhiqiza lokhu okuthiwa kulaba abasele ngapha umuntu omnyama akakwazi ukukwenza. Uma eyibhala ke uChina Wachabalente uzuthi baze bathi umhlaba akekho umuntu owumnikazi womhlaba, bese bekhotha besebenzisa iBhayibheli ke bethi umhlaba ongokaNkulunkulu nokugcwala kwawo izwe nabakhele ukulo. Kuliqiniso lelo uNkulunkulu phela usidale kulomhlaba ukuba thina simonele wona. Yebo, ukuthi uNkulunkulu nogcwala kwawo kusho ukuthi lo mhlaba uthi futhi asibuse kulomhlaba kuzo zonke nelwane sande silime kuwo siphile kuwona sicebe kulomhlaba. Kodwa bese besebenzisa iBhayibheli manje ishuthi ngena lapha kwale yenkolo ukuthi isisebenzisa inkolo kusabisa manje. Ngisho ukuhlupheka lokho. Namhlanje zokhuluma ngento ejulile ngaba ngisho ukuhlupheka lokho ayikhetho namacula afuna acula esontweni. Abantwana abangigqoka amanekiniki ikhona ingobe emhlophe eqwango yembahla hlazana enqede ibanga lami noma ngigqoka amanekiniki funeka uyibukeke manje ukuthi ukuze umbone uNkulunkulu funeka ube yisichaka ube umuntu ohluphekile uzobona uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akana kubonwa umuntu onotho. Wagcizela kakhulu ngencwadi ezithile indaba kaLazaro nesicebi yabona kugcizelela kakhulu ube comfortable ke poverty uzizwe uright uhlupheke ukuthi ngiright ngenalutho ngoba uzobona uNkulunkulu. Akusho ukuthi uNkulunkulu ungaba uzongena wabanotho futhi akusho ukuthi uNkulunkulu uzongena abangalutho. uNkulunkulu wethu sonke wasefika uShembe wasedambani ifundo uDeuteronomy 28. Yep. Deuteronomy wathi hamba sofundisa 28 verse 1 sehle naye. Yebo. Yayifundwa kanjalo bona nje umfundisi nobaba ongizalayo amasabatha ngamasabatha kwakuba rare angamfundisi ethi umuntu ohlonipha uNkulunkulu ogcina imithetho yakhe thwa konke abeka ukwa isandla kuyokwanda, nezinkoma zakhe ziyokwanda, izimvu zakhe ziyokwanda, amasima akhe ayokwanda, umbila wakhe uyokwanda, umbila wawulapha ekhaya wawungamangala, wawulayisha ikhwebu nga5 nga4 nga3. Manje ke kodwa lento yayiqoqwa kodwa besho uKristu ethi omkhonzayo uyophiwa ukuphila nezinto in abundance. Yabona uyophiwa kuphuphume kodwa yayiguqulwa lento namanje sekhona into ukuthi uma siye esontweni sekwaze kwazaqhamuka ke iWestern colonialism yazala ingane. iWestern colonialism yazala ingane. Wabe hlezi lapha eEurope bayikhanda lengane bayikhandela izwe lonke. Igama lalengane ziyayazi ifundiswa uanthropology. Anthropology uma ungayocwaninga usuka uanthropology start anthropology saqala kanjani. Anthropology isifundo thizeni. Isifundo sesifunda emayunivesithi. Sesibe nawo professor bakhona manje anthropology yayihlanganiswe ukuthi iyona ezosetshenziswa ukwakha abantu ukwakha abantu abazocindezeleka kwamanye amazwe. Yayizothola ama-missions, ithola amasotsha, ihambe nama-missionaries, ihambe nama-settlers, ihambe nama-administrators, kodwa babezoyilida ngokukaNkulunkulu kwakuzoba ama-missionaries. Ayizolida into anthropology kodwa nawo engaboni ingakho kwabe khanda ukuthi ama complementary genres and species ezazine invention yobuchule bokufaka ukuthi khona kuthiwa iprimitive Africa. Bethi ki primitive Africa ushuthi iAfrica iyubuqaba Africa isikhathi sobuqaba so ichaza lento ngelinye ilanga. Bafaka ama-exotic task to savage South Africa. Even nabantu abangama-traveler babefuneka bathatha ama-report babuyisele eEurope bayosho ukuthi sengiconvert abantu abangaki, sengishintsha abantu abangaki, singangena-ke ipolitiki ke lapho-ke ifike uthatha umhlaba ngoba sengibadisame bonke laba abasazi nabo sebeshengishwa amasiko abo babashiya ngabakhumulisa idwaba bahamba nquna emizini yoyise babekholisiwe bachelwa ngenyongo kodwa ey'nkalweni zabo alikho indringi yomuntu omnyama yokuhlonipha umuzi lo umuntu agcagcele kuwona agane kuwona uhamba nqunu. Manje ke anthropology ke yayiqhamuke kanjalo baba. Yayinkemba baba uthi amayicaza ulokungana ubaba wayo
owaproposa itheory yokuyichaza ukuthi i-colonized education ezofaka abantu omnyafuna kanjani u-Auguste Comte. U-Auguste Comte uyena waqhamuka ukuthi sithi Western Enlightenment. Eyayicraft ukuthi konje abantu abamnyama uzobenza kanjani ngathi bafundile waqhamuka ukuthi law of 3 stages ukuthi abantu abamnyama bazocindezelwa kanjani baze baphenduke wona abona ibhubesi elithemiwe elenza yonke into ethandwayo ngakuthi na umfana kodwa bakhandela abantu base-Afrika bathi bahlaniphile benamandla kodwa bafone nje nabantu ongathi amandla banawo. Wayiframe ke wazi wayibutha uzoyimisa kanjani ngokwezenkolo leyo evolutionary scheme sabo ukuthi kuzoguquka kanjani. Yazi yabizwa ngaleyo ndlela ukucabanga nge-Comtean thinking. Comtean thinking ka-Auguste Comte kwathiwa i-Comtean thinking bahamba abantu bayo-researcha ukhuluma ngayo kakhulu eseqhamuka netheory yakhe u-E.B. Taylor eqhamuka netheory yakhe ngo-1924 uma ufunda upage 7 we theory of animism. The theory of animism eyayifaka phakathi ne-culture nokuthi abantu abamnyama basuka kanjani entweni eyaba impucuko ufuna iyime kanjani ungabe impucuko abayinikwayo. Siyabuka-ke ukusetshenziswa kwama-missionary kwi-theory ka-Taylor okwase okwenziwa ngayo ukuthi abantu bakithi bakhonyiswe idwaba namabheshu kwavela negama lokuthi singamabhinca. Igama lokuthi singamabhinca sesiyiqhenya ngalo namhlanje kodwa aliyinhlamba ngoba alivekanga out of our own lexicon. Livele ngelexicon yabacindezeli ukuthi ulibhinca ulikaba linenhlamba lina inhlamba phakathi kodwa ke uNkulunkulu yaguqula owenhlamba senyuke ngakho sibe utho. Ngikhumbula i-First World War. I-First World War ehambisana ne-First European Global War. Inkinga ke yona ngoba lento abasebenzile ye-pride yokuthi bona beyiqhenya bangaphezulu kwethu i-superiority is number 1 yabe silimala kwathi kufika i-Second World War anqamuka kodwa ithi research broken idols anqamuka ama-European idols abama-pieces qala ama-anthropologists aseyitrainiwe namanye amazwe i-anthropology aqhamuka nenye i-lens a new lens yokubuka izinto indlela yokubuka izinto isobe kwaqhamuka nenye ile-anthropology namhlanje ke siklini unale mne enqale ngayo. Singagijima lokhu sikuthole encwadini ebhalwe uLakota Howell ethi try always to remake people in one's own image. Uzoyithola encwadini kaLamediere ka-1994 upage 42. Babe sebedivide ke sebeqhamusha ngendlela entsha ke manje bathi i-division of labor ye-colonialism. Base beyimisa ukuthi ke sizothi nina ama-missionary asayina le task nina yokuthi kuze sikhonkeke manje imiqondo imphefumulo kakhulu ngoba manje bafuna ukuphuma laba bantu hambani ke nina ke nisebenza indlela zokukhonka umphefumulo isoul ke manje bathuke bakubone lokwabo sekulihlazo kungukasathane kungusathane okufuneke baphenduke bakushiye ngokukhulu ukusheshsha. Mfethu kukhona ukuyimkhuba vele kwakumele sikushiye nje umqalo wendlela wenza kodwa hayi ukuthi sishiye konke. Waqhamuka enye indlela ababethi i-colonial project. Kune-missionary project ne-colonial project bese ba ne-cultural iconolism. Cultural iconolism la khona babe hlala phansi bebuka ukuthi South Africa ngoba i-dark continent umhlaba ke lo sebewuthathile bazowugcina kanjani umhlaba ongaphansi kwabo bazobatraina kanjani abantu ukuthi bona bangakwazi ukusebenza futhi babe nemicabango ukuthi bona ngeke bakwazi ukusebenza umhlaba wabo ngisho baba ngabanika ubehlule uzogcina ubuye kubo kwakuyiyona indlela futhi leyo oyayenza ukuthi kokwenza kanjani ngisho bangawuthola umbuso ubehlule ngoba indlela sizoyenza thina ukuthi umbuso ubehlule uma sibehlule umbuso sobe sesiyeka begwazana bodwa. Isibonelo nje ukuthi bavele benza ikweletu wonke umhlaba ebese beyithatha imali eningi nesikhathi sihluleka thina kusama services sasha sathi uhulumeni ongaphathwa umuntu omnyama ngensundu omnyama ngebala noma ugcine sekunabantu abamnyama basho njalo ababukela phansi abanye abantu abamnyama. UNgugi wa Thiong'o uthi uma kumuntu omnyama encwadini yakhe ethi decolonization of the mind uthi uNgugi wa Thiong'o enye insizwa yaseKenya a Kenyan writer uthi uma
isiko lomuntu walilimaza ngolimi wathatha ulimi ngoba ulimi luyisiko yep ulimi nje luyisiko wathatha ulimi wamfaka olunye ulimi usumcolonize impilo yakhe yonke ngeke aphinda akwazi ukucabanga ngoba uma ucabanga ngolunye ulimi wenza ngolunye ulimi awusacabanga genuine awusekho phela genuine because ukhuluma ngolunye ulimi uma ngithe enganeni nje yakho macengwana selidumele emansompeni oh hey kudumposhaya shisa mntana msedumele emansompeni ayazi ukuthi kudumani yini amansumpa yini lona lelo thunga yini noma yithunga yithunga kwenze njani uthathe ulimi once umuntu wathatha ulimi lakhe nezaga nezisho zakhe usuthathile umlando wakhe ngeke aphinda wazi njengoba sikhuluma ngesikhaleni sikhuluma ngombangweni yebo sikhuluma maningi amagama akhona lapha kwaZulu Natal awucashisa umlando oTongadi ushiya uTongadi yebo obano ozingolweni ababe khunywa kusho ngeqhathi sezinqoleni embongithwini kusho ezimbokodweni maningi amagama aguqulwa asewulahlisa umlando but siyajabula ukuthi ahambe nesikhathi kwaqhamuka Archbishop wenza lokho ukuthi educational hybrid wazama uyihlanganisa lento sengikhumbula hybrid eyenziwe umqalo wendlela ehlanganisa inkolo nesekeloti yahlanda kwathula kwathi to inkolo kwathula kwayisiphaqa nje ubuzo ihlombe lami nje lenze nje kwathula kwayisiphaqa wathatha kapho wakhuza ingcwele hey madod Archbishop Milingo uthi iAfrika ipheshethi ishithi isigulu njalo mayicabanga South Africa icabanga nje ngesigulu esifuna ukuthi selashwe abamanye amazwe uyikhuluma ke lento azathi uNkulunkulu akenzanga imistake ngokwakhathina sebebamnyama noma sebese Africa akenzanga imistake uNkulunkulu wayenenhloso ingakho uNkulunkulu amayiqoka isizwe sakwaIsrayeli efuna ukwenza isibonelo ngaso isokuphela isizwe sakwaIsrael wahamba uskip eGibhithe asecindezelwe wasiyalela ukuthi sizoya ezweni lokuthule lezinyusi isizwe sakhe egcina imithetho yakhe kuyiKenani igama elithi Kenani siyahlonipha namhlanje thina amaNazaretha kunjani amuthi nje Kenani asifuqa ngamadolo ngoba sikhumbula iKenani izwe lesethembiso likhona manje lapha eAfrika izwe lesethembiso iKenani ngoba uvusa umqalo wendlela izisekelo zakudala yiloko izwe loNkulunkulu owalabela amaIsrayeli kodwa zonke izizwe zazabelo macengwane angifuni ugeqa amagula baba ngoba mfethu ihloko besikhuluma ngaso besifuna ukuthi kuthinta inhliziyo kancane nemphefumulo kodwa ngoba bekho abanye afuneka bakwenza lokho hayi thina sithi asikwenze ngoba sikhuluma into engakhuluma ukuthi kunengoma bebeyishaya bethi kwahlala phansi kwahlela kwagqitshwa ngempilo yami kodwa besho uNkulunkulu beyihlele kanjani impilo yethu kodwa mawubheka abacindezeli ukuthi bahlala kanjani phansi bahlele ukuthi bazosiphuca isiko beqhamuke nenkolo thizeni okuyona abazosenza sifile sengathi ngempela si wrong singekho wrong basiphuce iAfrika icebile ngaphambilini wayengekho umuntu oyecela wahlala phansi kwagqitshwa ngempilo yethu washo njalo uNkulunkulu ezulwini ngakho ke bahlulekile noma besaqhubeka beqhamuka nezinye indlela beza neze technology ke manje ngokutshela ngelinye la hayi yabona dokotela kuningi kakhulu umuntu akufundayo njalo mesuke beka indlebe kuze ukhuluma nengicabanga ukuthi nasekhaya abantu kuningi kakhulu abakucoshayo ngoba ufana nombele ogwansile la thina njengama-Afrika kumele sihleze khona ngempela sifunde sazi okuningi ngoba sitheme sikhuluma ungangena emoyeni kwakhuluma kabanzi ngeKenana namanje mawukhuluma liyavela iKenana kanti mawukhuluma ngeKenana kumina kufika uMose ngoba ukwazi ukukhuluma ngoMose bese uyishiya ngaphandle iKenana futhi bese ushiya ngaphandle imithetho eyishumi futhi esazi kahle ukuthi yona imithetho uNkulunkulu ayifumbathisa uMose phezukwentaba iHoreb okwakuyona imithetho ayezohola ngayo abantwana bakaIsrael azeyobafaka ezweni lesethembiso ngoba lokhu kubeka ngokusobala ukuthi ukulondoloza nokugcina imithetho nemiyalo kaNkulunkulu ikhona okokwenza kuba sizuze kumbe sibone noma kanjani umbuso kaNkulunkulu ekugcineni ingakho ke mawubheka incwadi kaMateyu 7 verse 21 no 22 no 23 ikubeka kucace kakhulukazi uverse 21 ukuthi
ukuthi akusibo bonke abathi inkosi abayobona umbuso wezulu. Mawubheka u22 no23 uzuveza ukuthi khona abayothi inkosi sikwenzile nje sasindisa abantu ngegama lakho, uthi inkosi uJesu ngiyoniphika uma ningayenzi intando kaBaba osezulwini. Mekhuluma ngentando kaBaba esezulwini mawufunda uMalaki 4 verse 4 uthi khumbulani umthetho kaMose inceke yami engamiyala ngawo eHoreb, okusho ukuthi uma ungayilondolozi le yamthetho usenkingeni. Kanti mawubheka ihlawulelo sikaShembe umthandazo weSabatha uverse 3 uthi mesabeni uJehova zulwane ngezukulwane nigcine imithetho yakhe anilobele yona ngenceke yakhe uMoses. Ingakho ke namhlanje mesigoqa ingosi yethu sigoqa ngendlela ethe ukuhluka ngoba sambile sayemthatha safesa landa intokazi esineminyaka engaphezulu kwama20 ikhona endimeni yegospel. Ngikhuluma ngokholeka kwealbum yakhe ethi Masizilungiselele. Ushaya noma kanjani ingoma emnandi uthi Moses nceke yami uyalibona yini iKenana, uthi wanyathela kancane Moses angabe uyalibona ni iKenana. Kuyonakala manje. Bye.